Ngithi ngeshiyana amandla yebafana ileyo-ke asam oh yeah yeah baba yeah yeah ungiyekise zonke intombi zami bengenazo wangiyekisa umjolo ngathandana nawe yini lento yenzayo soyangibalekela manje sanibonani niyaphila kodwa angazi wayikhethwe mina angazi noma ukufika kuqala okwenze ukuthi bangikhethe kodwa ke silana namhlanje angazi noma kufanele yini sibe la futhi naye uNkulunkulu angazi noma uneshow yini ukuthi bekufanele asibeke la kuyaye kuthiwe ukufa kwesosha ukwanda kweyibhamu kodwa namhlanje ishintshile yonke leyo nto ngoba ukufa kwaleli sosha elifile kusho ukuthi namathuba okwehluleka empini asemaningi lana mhlambe bangakhuluma abantu bakhulume ani mhlambe abantu abangayazi ukuthi ingakanani loss eyenzeke endimeni kaMaskandi ngoSaturday ebusuku uSicebi bekuyisuperstar uSicebi ubebaleke kakhulu endimeni kaMaskandi ngoba ngicabanga ukuthi njengamanje sisebenzisa uonline sonke umuntu owafika nento kaonline eintroduce kuthina njengamaciko kaMaskandi uSicebi njengamanje uthi mawunengoma unealbum esebenzayo kuthiwe enzi one man show umuntu owasiqalela into yama one man show wasikhombisa ukuthi iyagcwaliswa ivenue ubiza abantu beze kuwena wedwa bazocula nawe 4 hours uSicebi okusho ukuthi njengoba kulimela uSicebi njengamanje sifana nabantu abalinyalelo uMessi beyodlala ifinal ngoba angisho ukuthi imiqondo yethu asiyithembi kodwa mhlambe kunezinto kuzoba nzima ukuthi sizenze noma siqale yena benase isibindi sokuyiqala mina ngunto encane nje ngina 7 years ngicula ngisaba ngisho kuthiwa ngizoyoperforma la ngiqashwe khona ngaphi ke sekuzothiwa ngizovele ngisukela abantu nje ngithi ngiqasha nansi ICC ngithi abantu bazoza kumina bebonke kodwa uSicebi ngesibindi sakhe nokukholelwa emsebenzini wakhe ukwenzile lokho and wakwenza kwayimpumelelo iminyaka ilandelana so ngalokho ngifuna ukuthi uSicebi ningayeke ukumcelebrate futhi ungazizwa sengathi mhlawumbe kukhona into wrong oyenzayo uma celebrate uSicebi uma celebrate uSicebi celebrate umuntu okucelebratewa ngoba umuntu okwenzile ephila ukuthi
abiza abantu athozane nizongicelebrate unyaka nonyaka. uSicebi ubenganqeni ukubeka i-date ngomhla ka 30 November abese release i-album ngomhla ka 29 afike lapha ya ePlayhouse seniyicula nonke ingoma entsha ngoba ubekholelwa kakhulu emsebenzini wakhe. Thina njengabaculi noma njengabafowabo silahlekelwe kakhulu ngoba ubefana nomuntu obefika ayozwa amanzi ngobhoko uma sezwile ukuthi hayi kuyangeneka la ebese silandela emva kwakhe siyongena khona sonke. uSicebi ke ngiculile naye sadlala nasebholeni. uSicebi behleze namakhokha amasha igame negame kodwa futhi egamini ubengawudlali no 5 minutes yabo. Mebuye ukuyothenga amakhokho athi hayi bafana ngiphethe imbese emisha bekuyigama ke abebiza ngala makhokho akhe ukuthi amakhokho ami imbese. So sonke bese size sithi masinamakhoka amasha sithi sinembese uyabo ngoba indlela abesho ngayo nasegroundini ayingenele lo 2 minutes mekwagijima wayale wabuya wayale isiphelile igame kaSicebi nocoach akufunda ukuthi abuze ukuthi amkhiphe yini uyabo. Ukwazi uthinta indaba yasegemini la uduma kahle akaye nenkinga khona. Umuntu owahambisa amanzi kuduma kahle uSicebi uyabo okukhomba ukuthi uSicebi ubenenhliziyo evulekile futhi ubengenayo umuntu angezwani naye. Mina ke noSicebi sake savuka ngelinye ilanga sisha nendlu siqhuzulwe yitshe elilodwa. Ngicabanga ukuthi abaningi bayakhumbula. Sake saqhuzulwa itshe elilodwa savuka sisha nendlu wathi unjoko nakho sisha nendlu. Ngamfonela ngathi wemfowethu njengoba sesisha nendlu nje asivele kuyo siyikhelele thina amanzi siyodlala ngayo kuqala lento lapha ku social media ukuze sizoyithena amandla. Nangempela futhi sayenza kanjalo sayidlulela. So kunina ke nonke njoba nila ngiyafisa ukuthi ningayilibali nezo. Ngiyafisa futhi ukuthi nishayele izandla ngoba akukhona ukuthi nilana nje ngoba sekuthiwa kuzo celebrate impilo kaSicebi engasekho. Ni celebrate impilo kaSicebi ekhona. uSicebi ubengathengi nethikithi elilodwa mene show. Abantu abebeqeda amathikithi bekuyinina. Sinenkinga yokuthi abaculi isikhathi esiningi bathandwa bengasekho.